أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. icela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Subhanallah. Allah ukhuluma ngabantu abangakholwa. Lalela ukuthi Allah uthini. Allah says waqala, futhi bathi, noma bathi ngoba basasho namanje, kodwa phela lena yinto edlulile ngoba sasingekho, kodwa Allah uthini? Uthi bathi. Obani? Alladhina kafaru, labo abangakholwa. Lalela ukuthi bathini. Subhanallah. Ngihlale nginitshela ngithi kwiQuran akukhuluma umbatha, akukhuluma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akukhulumi any of the sahabas, kodwa kukhuluma umdala uqobo lwakhe. This is kalam of Allah. Amazwi ka-Allah la. Yedwa engaxutshwe nalutho endalweni yakhe. Lalela ukuthi Allah uthini. Labo abangakholwa bathi la tasma'u li hadha alquran, ningalinge niyilalele lento ekhulunywayo la kuQuran. Lento eshiwo yiQuran ningalinge niyilalele. Abantu abangakholwa basho njalo. Wallahi bayasho. Basasitshela namhlanje ukuthi sitshela ngalamakoporosho wama-Arab. Ningalinge niyilalele leyo nto leyo, umbhedo. Subhanallah. Kusho umdali wakho uthi wena ongakholwa wenze njalo, nawe uyakwazi ukuthi uyakwenza. Nambona umfundisi nginaye lapha kwa Gift Media ethi mina ngingamtsheli ngeQuran, yena akasiyi Arab, akafuni lutho, he's got nothing to do ngeQuran. Ufakazelana naleli verse leli. Ngani? Ngoba iqiniso abalifuni liyababa. Lalela. Subhanallah. Walghaw fihi. Subhanallah. Ningayilaleli le Quran. Subhanallah. Wa alghaw fi, kodwa yenzana umsindo. Bangani nje umsindo ukuthi kungezwakala ukuthi kufunde Quran. Subhanallah. Ingako Allah kwelinye verse ema-Quran uthini? Wa idha qul al-Quran fastami'u lahu. Subhanallah. iQuran mangabe ifundwa, lalela. Lalela. Wa ansitu, ulalelelisise. Subhanallah. Uzithobe, uzehlise, uyilalelisise kahle. La bathini? Bathini ngayilaleli, bangani umsindo, benza the opposite. Subhanallah. Allahu akbar. Bangani umsindo khona ingeke izizwakale. La'allakum taghlibun. Allahu akbar. Mhlawumbe niyokuyinqoba le Quran. Manje ngayilaleli nibanga umsindo mayifunda, mhlawumbe ngenzeka niyinqobe. Allahu akbar. Lalela ke mfowethu, ngisesela kwizinophobia. Ngisasela kwizinophobia. Ngifuna ukukutshela mfowethu, ngifuna ukukutshela dadewethu, wena oyimuslim. Ngibheke kakhulu kuwe, wena oyimuslim kodwa uzinophobic. Uthi wena abantu abahambe eSouth Africa babuyele emazweni abo. Ngikhuluma nawe manje, ngifuna ulalelisise. Subhanallah. Allah utheni kule verse esikhulume ngayo? Allahu akbar. Uthi Allah, Allahu akbar. Wa ardullahi wasi'a. Subhanallah. Umhlaba ka Allah mkhulu, umhlaba ka Allah wendlalekile. Kwenye verse yeQuran Allah uthini? Fantashiru fil ardi. Gcwalani umhlaba wonke. Niyofuna ini? Isondlo. The rizq of Allah subhanahu wa ta'ala. Ngiyenzile ivideo nganitshela ngaleyo verse leyo. Wena ke oyimuslim kodwa uzinophobic, lalela ulalelisise. Subhanallah. Ifaza ile a'mal le wena oyifundayo
Umulana Muhammad Zakaria, rahmatullah alayhi, is not originally from South Africa. The compiler Fazail Aman is not from South Africa, from India. Originally, its genealogy yakhe, his great-grandparents are from India. Kodwa namhlanje wena uzinophobic kodwa ufunda Fazail Aman uyamukele wena. The Bukhari Sharif lo ifundayo namhlanje wena oqinisayo wena ukuthi iBukhari is one of the best kitab. Subhanallah. Out of the 6, Subhanallah, is from Russia. He's not from Makkah. He's from Russia. Imam Bukhari is from Russia. Salman al-Farsi, Subhanallah, radiyallahu anhu, is from Persia. Subhanallah. Bilal, Hazrat Bilal radiyallahu ta'ala anhu, Bilal Habshi is from Ethiopia, is from Abyssinia. Allahu Akbar. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tells us what our mother, Hajra alayhi salatu wasalam, she's from Egypt. Allahu Akbar. Allahu Akbar. The Makkans migrated from Makkah to Medina. Why are the people of Medina being called Ansar? Why bebizwa ngabancedi? Why bebizwa subhanallah ngabasizi baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namasahaba? Why bangathi mabefika eMedina babaxoshe bathi lethana amaphepha? Anifuneki nina la, go back to Makkah, buyelane eMakkah. Why bangazange bakwenze lokho? Allahu Akbar. Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu, the 4th Khalifa of Islam, he's born in Makkah but he's buried in Iraq. He died in Iraq. Why Iraq bangazange bamfuna amaphepha? Subhanallah. How many sahabas abashonele Africa? Besuke Saudi bashonele Africa, ko Mozambique, ko Tanzania. How many sahabas abashonela ko India? Why bangazange bafike bathi lethana amaphepha? Anibona balajika back buyelane eMakkah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wathuma Mu'adh bin Jabal wamthume Yaman. Why Yaman bangafenga bamfuna amaphepha? Bamxosha, bamshaya, bamdingisa bathi buyele eMakkah la uqhamuka khona. Ngabala ngaqedi Imam Bayhaqi, Imam Qurtubi, subhanallah, Sheikh Albani, Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh Ibn Uthaymin, subhanallah. Singabala singaqedi. The king Najashi himself, Ethiopian king, mabefike Ethiopia ama-Muslims wafike wenze njani? Wafike wabamukela ngezandla ezinhle, ngezandla ezimhlophe. Good and great hospitality. So my Muslim brother, my Muslim sister, vula ingqondo. Lento oyenzayo uhlangene nabantu abangakholwa, umdalo wakhe akayifuni. Ngiyakuphindela my Muslim brother, my sister, uAllah akayifuni izinophobia. uAllah uthi nonke ninabantu nginidale naba besilisa nabesifazane, nganidala ngokuhlukana, ngokwelimi, ngokwemibala, ngokuhlala. Litaarafu, ukuthi nazane, hayi ukuthi ninyefulane, hayi ukuthi nibulalane, hayi ukuthi nishayane, hayi ukuthi nizondane, hayi ukuthi nicwasane ngokwemibala, ngokwelimi. Cha, nganganidalelanga lokho. Nganihlukanisela ukuthi nazane. Vulana amehlo ke bafowethu. Yonke into oyiyenzayo wrong umdala angayifuni, yazi ukuthi nemphumela yakhona. Angikuphindele. Umuntu nomuntu uphiliswa zinqumo zakhe. Yonke into enhle oyiyenzayo inemphumela yakhona emihle. Yonke into embi oyiyenzayo inemphumela yakhona emibi. Uyakhetha ke wena ukuthi kunezilwane ezimbili eziphila ngaphakathi kuwe. Ufida siphi, wondla siphi, lesi sizoletha imiphumela emihle noma lesi sizoletha imiphumela emibi. Kukuwe ukuthi wena yini oyikhethayo. Choice is yours. Bathi abelungu, the ball is in your court. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.